Ngiyanibingelela bafethu, ngiyanamukela kuyona i-YouTube channel ethina ehlonza kakhulu Siyabdi TV. Ngithi nje mangabe uqala ukuba la ekhaya sicela ukuthi ulicindezele lelo button libe subscribe, uphinde upress nayo ke bell uzowathola ama-notifications noma ngabe nini mangi-upload video. Ungakhohlwa ukungilandela lapha enkundleni zokuxhumana, uzongithola ku-Instagram @Siyanda Masolution, nakanjani ngizokulandela back. Uphinde ungithola lapha ku-Facebook @Siyanda Masolution. Bafethu, ngaphandle kokuchitha isikhathi senu ngizongena shiwo udaba namhlanje ulihamba limthethile-ke bafethu icala laphana ubaphuza eKhemeso bebekwe amacala amabili, kuyicala lokubulala kanye necala lokuphatha isibhamu ephuzile. Ensukwini bekuthethe icala laphana enkantolo, wafike waliwina bafethu. Obewufakazi kuleli cala uthe uma echaza wathi akazi kwenzakalana, akabonanga kahle, yena wayengumshayeli emotweni eyayigibele laphana uphuze eKhemeso kanye naye lo mlisa. Emva kalokho wezwa nje sekukhona ukungahambisani kahle kwaphuze eKhemeso kanye nalo mlisa ngenkulumo, wezwa sekuqhuma isibhamu bafethu. Akazi ukuthi ubani wayedubula omunye, uthi nje kwabe sekukuba imoto iyaphaphalaza yoshaya esodongweni. Lo bengumshayeli kuqhubeka kwathi-ke yena waphuma emotweni waya ngaphandle. Emva kwalokho wezwa futhi isibhamu siqhubeka siqhuma amahlandlana amaningi. Emva kwalokho kwaphuma laphana-ke ubaphuze eKhemeso emotweni, sethi-ke usephindela kwakhe. Uthi-ke lo bengumshayeli wathi uma ethi uyo-check-a emotweni wafica lo mlisa idubulekile, kodwa-ke engakashoni wacela ukuthi kamphuthumise esibhedlela bafethu-ke. Wafika washonela khona esibhedlela-ke. Kwawukuba-ke ubaphuze eKhemeso ubekwa kanjalo-ke amacala-ke lawa-ke abethweswe wona, kodwa-ke ukwazile ukuthi kaphunyule bafethu njengoba inkantolo imdedelile, njengoba bekuthethe icwala. Yize bomndeni kamufi bengenene njengoba bethe inkantolo ayizange izibheka kahle zonke izinto ebekudingeka ukuthi zibheke ngaleli cala. Imane nje yathatha isinqumo sokuthi-ke imdedele. Bathe basazohlangana-ke njengomndeni babona ukuthi-ke benza njani, ngoba bafuna ukuthi inkantolo ibenze ubulungiswa ngalo washona bafethu, aboshwe ubaba uphuze eKhemeso njengoba bethi-ke nguyena impela owamdubula, bamdinga esejele bafethu. Ngifisa ukuza umbono wenu ngalolu daba, uthi nithini? Ikhona comment section laphana ngenza ngafike nishiye khona. Ningakhohlwa ukusubscribe kulena channel, nakanjani mina ngizoqhubeka nginilethele izindaba zisashisa bhekwami kusuku ngikuvala khona la namhlanje ngithi sengaya.